uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyanibingelela Baba egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngithi ake ngidlulise nje ubufakazi. Ngisebenza emakhaya abantu. Kuyaphoqa ukuthi noma ngabe ilanga lishisa kanjani ngiphume ngihambele emakhaya. Kodwa ubaba esakhuluma kumbuleke enye into lapho ekhuluma ngokuthi ngisho ilanga alikukushisa njengoba lisuke lishisa abangakholwa. Baba ngike ngiphume ngiphuma libasile. Kodwa okwenzekayo okuba isimanga ekwenze ukuthi ngize ngiyibuke lento. Kuthi nase ngiphuma noma ngabe kade umoya ungekho kube nalo moya ozoheleza ngihambe endleleni. Uma kungazange kube umoya kuvele kube nefu elizongisitha ngihambe ngize ngibuye ngiyofika ekhaya. Ngathi siyabonga Baba. Siyabonga ukukhuluma kwakho ngoba impela uJehova ungumalusi uyasinakekela. Okwethu kuba sihlale kuye namazwi akhe ahlale kithi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen Baba. Ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu. Baba ngithi angilethe nabufakazi. Usathane nje wenza sengathi ngenake ukuthi ufakazi ngempela uNkulunkulu angilekelele ngabo kulomkhulo ka21 days. La ekhaya nje besingabantu abathenga ukudla sifane nabantu abangakuthengile. Isonto lesibili belingapheli kukhona. Ekubeni sithenga into ezinkulu singakwazi ukudla ukuthi kushonaphi kudliwa yini. Kodwa nje ngilokhu nje ngiphume kulomkhuleko ka21 days. Hayi Baba. Ngiyakutshela. Bekuthi nje kushaya i15 asisena kudla thina sesinjengabantu angazibathenga ngaze baye edrobheni bothenga. Ekubeni sithenga into ezinkulu owama25. Kodwa nje kufanele ukuthi nje sithela amanzi etadeni. Kunezilwane nje ezikhona la ekhaya amaphela angapheli masithi siyawafutha bese ngathi ayanda. Kodwa ubaba wasitshena lolu hleda sikhuleke sitshena uNkulunkulu ayithathe izilwane zakhe. Ngakhuleka uNkulunkulu wayithatha izilwane ngisho amasela begcwele egcekeni. Kwabuya impukane ngakhuleka nakuzo impukane ngathi inkosi uthe wena Jesu singayihlukumeza izilwane zakho. Cela ungithathe nalezi impukane. Wayithatha uNkulunkulu ezinkulu igqobholosi. And so Baba ngiyambonga uNkulunkulu ngithi Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga ungene ekhaya leZwi. Ngiyayibona imisebenzi yasekhaya leZwi uNkulunkulu asenzela yona. Naloku sivula nje umqondo ngoba kade Baba umuntu asindiswa sikholwa egameni likaJesu kodwa kunezinto ebesingayithuli nezinye noma uNkulunkulu athi yasembulela zona. Hayi kungavunywa emabandleni kuthiwe ena sesifika nesifundo esihlukile. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi lokhu ngihlangane nje nawe Baba hayi ngisizakele empilweni yami. Ngikhonza uNkulunkulu ngesibindi futhi makuthi angifakaze ngalezi zinto ngiyafakaza. Umuntu othathayo uyothatha ongathatha akakuthatha. Sithi nje Baba uJesu Kristu inkosi akagcine njalo umpostoli. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela kubaba nakumama uNsibande. Ngiyabingelela ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu owangena kuwena wavuma nawe ukuthi umsebenzele. Ngibonga izimfundiso osifundisa zona Baba. Ngibonga inkonzo yokuvunywa kwezono. Ingisizile kakhulu. Kudala ngasindiswa kodwa kukhona izinto ebengibona ukuthi hayibo azenzeki kodwa ngithi ngiyakholwa. Ngiyakhipha okweshumi ngiyaya enkonzweni nje kodwa ngibona kodwa ukuthi hayi kunezinto ezingenzekiyo nje empilweni yami nasekhaya. Kodwa uthe nje Baba ukuthi ngangena la ekhaya leZwi ngafakwa umama. Mase ngifakiwe ngezwe ngokuvuma kwezono nami ngacela idate ngayinikwa ngaqala ngabhala phansi. Ngelinye ilanga ngisesitolo kwaphepha ngifike ngithenge sengisethilini. Ngifike ngikhokhe izinto zokuqala bese ngithi-ke aqala ashaye zona ukheshiya. Aqede-ke bese ngithi-ke ngicela-ke ukukhokha nalezi ezinye zaseceleni. Hayibo ukheshiya
wathi nayi mama sokhokhile. Ngabe sengisaba ngathi hayi mntanami, angikhumbuli ikhokha. Wathi lo mntwana hayi mama sokhokhile. Hayi bo, yavalwa ithili, wabheka, wahamba waya ngale kuthiwa khona ikhamera-ke, bayobheka nasekhamereni. Mayibuya njena wathi hayi mama ukhokhile, thatha nazi izinto zakho uhambe. Ngaba nokudideka, nokheshiya naye waba nokudideka ukuthi hayibo kwenzakalani. Enhlizweni yami-ke kwakugcwele ukuthi nje nasengqondweni angifuni ukuthi ngenze ubutsotsi, ngoba phela isono siyayithintela insebenzo kaThixo. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi baba, ngiyabonga kakhulu ukuthi usifundise nokwenza nje futhi njena ngeqiniso yonke into esiyenzayo singabenzi ubutsotsi, singabi otsotsi, sibe amakholwa awotsotsi. Sifune nje ukwenza okulungile phambi kobuso bukaJehova. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ngiyabonga kakhulu izimfundiso nje, nokuthi nje uma umama fanele ugqoke kanjani, fanele wenze kanjani izinto. Ngiyabonga, ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi baba, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kwaNsibande, ngiyabingelela ebandleni nentabeni kaJehova, ngiyabonelelwa. Ngiyabingelela kubo bonke abazalwane ngegama lenkosi uJesu. Ngiyabonga kakhulu baba uNsibande, ngibonga umusa kaNkulunkulu angenzele wona. Ngiqala nje ukungena kule group yasekhaya leZwi. Ngangena ngesikhathi esihle la kungenwa khona kulo mkhuleko. Inhliziyo yami iye yaphatheka kamnandi, kwaba mnandi empilweni yami, ngoba angikakaze selokhu ngathi ngiyazana noNkulunkulu noma ngazinikela enkosini uJesu. Akukaze kwenzeke nakancane ukuba ngingene enkonzweni ende kangaka. Inkonzo ende kangaka bengiyiqala nje, kodwa iwayisiza impilo yami kakhulu. Futhi njengomuntu onoshukela, ngiyajova emzimbeni wami, kodwa uNkulunkulu uye wangenzela umusa ukuthi ngijova nginjalo. Ngayijova, angizange ngayeka ukujova, ngayijova, kodwa-ke uNkulunkulu waba nami, ngaqhubeka nenkonzo kwaze kwayofika la iphelela khona. uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu. Enhlizweni yami ngibonga ukuthi nje uNkulunkulu ungenzela umusa. Benginezinto ebezila ebezivela la ey'beleni, engazathi kunamaqhubu nje abuhlungu la ey'beleni zami. Manje ngiyambonga uNkulunkulu, selokhu ngiphumile nje kule nkonzo angisezwa lutho, futhi bese ngikhohliwe nokuthi benginawo la maqhubu. Manje ngithi ngimbonge uNkulunkulu ngakho konke uNkulunkulu angenzele kona. Inkosi yomusa inibusise. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Inkosi ngikhombise ibandla elinamalunga amaningi, kodwa lamalunga awamkhonzi uNkulunkulu ngendlela efanele. Bayizwe kodwa bathi bakhonza uNkulunkulu. Incwadi yokuqala kaJohane chapter 2 verse 15 ikhuluma ngokuthi ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Kusho ukuthi uthando lukaNkulunkulu Baba alukho kuloyo muntu. Kuthe kusenjalo abazalwane sebengenile kule ndlu abakhonzela kuyona, ngase ngibona umholi wabo eqhamuka kamumva. Bona bese bengenile abazalwane sebehlezi phansi belinda umholi. Ngase ngibona umholi wabo ephethe ithayi esandleni. Okuthe saphethe leli sondo belumbala wenyoka. Kwafika emoyeni wami ukuthi akusilo isondo ngoba liyisondo, kodwa uphethe inyoka. Isaiah 55 verse 6 and 7. Lo mholi ufike walibeka leli sondo estage, wayesema phezu kwalo ewumuntu ozoshumayela. Esikhundleni sokuthi ashumayele ubengaphimiseli,
ubevela afane nomntwana ebhibhidla engazwakali ukuthi uthini ngenxa yokuthi le spirit sale nyoka simcindezela akasakwazi ukukhuluma izwi. Fanele ngabe ukukhuluma izwi kubazalwane kodwa akasakwazi ngenxa yokuthi umphezulu kwenyoka kusho ukuthi ulithwalele ibandla. Ngiyacela ukuthi labo bafundisi noma labo baholi bebone ukuthi ngesikhathi bethwala akasekho uNkulunkulu phambi kwabo, akasahambi nabo. Kusho ukuthi sebehamba ngey'nkanuko zabo. Isaiah 55 verse 6 and 7. Isaiah 47 verse 10. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Baba ngicela ukuletha ubufakazi obenzeke izolo kuLwesithathu namhla ka-14. Baba, umntwana ekhaya bekulungiswa ulayini. Makulungiswa ulayini ubuphumile, isigcobo siphumile. So umalume wami ubegobe phansi emba umgodi ewumba ngithole izilithu umgxala. Umewumba umfana wami lo mncane uZethembiso agijime kanti uzoya kuyona insembe umalume esathi esayiphakamisa emba ngayo. Baba, amandla kaNkulunkulu engiwabona izolo, uZethembiso ulimale ngenzansi nangaphezulu kwehlo. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngamandla akhe angaka, ngoba bengingalali izolo sekukhulunywa okunye, sekukhulunywa ukuthi umntwana uyakhishwa ehlo ngoba ulimalile nje impela ngaphezulu nangenzansi kwehlo. Ngenzansi unishishile izolo lala ivuvukele ngaphezulu kwehlo. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga udongo lonke luyakuye. Baba, kube nobufakazi benzeke last week, ngiyaxolisa ukumletha. Umntwana wayedlala phandle, umedlala phandle, ugogo kamakhelwane ongaphesheya komgwaqo ebhizi egcekeni. Kudlule abafana, lo mfana oyedwa abafana bagangile ehambe edayisa ubhanana. Baba, kuwe kuhlungu mina ngaphakathi, ngivele ngisholo phansi ngithi usezothengela ingane ubhanana owebiwe. Ngasho nje kathathu baba, ngomoya ophansi ngathi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngempela ayawuthenga ugogo ubhanana, ambize umntwana ayekile. Ebese ngiyambiza umntwana ngithi akazosula izandla before aye kugoga, ayafike ayize kumina asule izandla. Mase ngiyamtshela ufike ubonge, ebese uthi uJesu Kristu inkosi. Mefika-ke abawuthatha ubhanana, ngiyamuzwa uyabonga, ngithi angikuzwanga, ebese ethi uJesu Kristu inkosi. Mese yawela abukeze kumina. Mefika kumina baba, ngithi akahlale la eceleni adle ubhanana-ke, ebese eyadlala. Wavela wanginikeza wona ubhanana ezandleni, wathi hayi, thatha ubhanana, ngifuna ukudlala mina. Hawu baba, ngambonga uNkulunkulu ukuthi ngoba ngihlezi ngimtshela umedlula umfana odayisa ubhanana, ethi ucela ubhanana, ngithi no, wena uwudlile ubhanana, umama uzokuthengela ubhanana esitolo. Yaba buhlungu njengoba inhliziyo yami ithi awu, usezowudla-ke namhlanje lo bhanana, mina ngihlezi ngimgwema ukuthi awudle. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu baba uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga babe, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga babe Sibanda. Ubabe uqinisile baba, awukukhulumeli wena, awukukhulumeli, ugitshelwe. Olimini lwakho kukhuluma uNkulunkulu. Ngiyakhala nalaba abaphumayo ekhaya leZwi, kodwa nje bese ngiyaduduzeka ngala masibo washo verse 19 kwakhona uthi hayi vele bekungesimo bakithi lapha. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyakhula emoyeni, siyadla, simnandi la ekhaya emndenini. uNkulunkulu akubusise baba, aqhubeka akugibele njalo, umthatha umbhekise eCape Town, umthatha umbhekise eSwazini, umbhekise eGoli, ufike umbeke khona akhulume uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu nceke wenkosi, usuku oluhle baba.